Baba, ngiphakamisa isandla kuwena baba, kazi lwezulu. Ngangizwa kuhleli ukukhulunywa kuthiwa kukhona intaba yaseKhenani. Ngokuhamba ngahamba ngaze ngayofika entabeni yaseKhenani. Ukufika kwami eKhenani ngibona ukuthi mina baba konke kwami kuthanda ukushesha ngamandla akho baba. Angicela ukuthi Nkosi mina kuwena angibe nosizo lokuba ngiyingane yakho baba Shembe. Ngiyathandaza, ngiphakamisa izandla, ngiguqa ngedolo baba phambi kwakho, ngiyayicelela ngoba sengike ngafika eKhenani. Baba, konke ngiyakubonga okwenza kumina, anginalutho baba, kodwa usungenze ngawumuntu. Sengijika isicabha kodwa baba namhlanje umuntu, nginesikipa, ngineshoti, nginefoni nayi baba, nginopapa naba baba. Ngeke ngikukhombise lokho ngoba ngihlonipha wena baba, awusebenzi nge-communication. Kodwa ngithi inkosi kuwena ayibonge, igama lakho alibonge, ubonge.